ngibingelela nonke emakhaya udokotela womgibelo wensizwa. Yebo, leli gama lithi umgibelo wensizwa uDR. Leli gama lithi umgibelo wensizwa imisebenzi engiyenzayo eyenza ukuthi abantu noma obaba bagcina bethi umgibelo wensizwa ngenxa yokuthi ekhaya kwakukhonzwa. So noma kwakukhonzwa ubaba wayenomkhuba ukuthi afika lahle isikibha phansi esinegazi bese ethi ucela umhlahlo ngalesikibha esinegazi bese bonke bafike bathi lana umnikazi walesikibha ulimele engozini yemoto bese ngifike ngithi wena baba unqume inkukhu wayithela negazi akekho umuntu olimele lachuma lapho leli gama lomgibelo wensizwa. Yeah, so nje siyasibona futhi usakhuluma ngezi zinto lezo ngiyacabanga ukuthi nje kuthiwa udokotela yilaphi izinto eziningi njengamanje nje vele kwisociety yethu kune-unemployment rate eningi abantu baqala amabhizinisi bangakwazi ukuthi bafuthi phambili. So wena-ke ungabasiza kanjani lezo zinto ey'kanjalo? Umuntu kanjalo simsize ngokuthi ekhaya kukhona into ekuthiwa ugodongwane nekuthiwa ugidinga. Ekuthiwa ugidinga yinto esihlanganisa nedlozi yokuthi ikwazi ukuthi ikuphakamise ukwazi ukuthi ube neqhubekela phambili kodwa ihlangana nedlozi ngoba asizenzi izinto ezingahlangani nedlozi. Ngoba idlozi igcina lihambe ekhaya uthole ukuthi uphakame uphinde uwe uqale phansi uhlupheke noma uphakame kufa abantu basekhaya kanti asifuni into endala sifuna into ezohambisana nedlozi nje isebenzisane nawe kahle. Abanye bake badideke phakathi kwamadlozi ney'dalo. Mhlawumbe sesihlukanise kanjani mhlawumbe lapho? Sihlukanisa kanjena idalo kahle kahle namadlozi kuyinto eyodwa ukuthi ingokwethu thina zinyanga sijika sithi udlozi noma idalwa kukanjena kuyinto eyenziwe amasiko asekhaya njengokuthi umuntu masabhubha adlule emhlabeni wasekhaya useyabuya lapho uselidlozi sifanele umgeze kube khona izinto enimhlambulula ngazo useyabuya belidlo selidlozi. Omunye azathi cha idlozi lami belibhekile mhlawumbe mayisethola imali enkulu ekhasini athi idlozi lami belibhekile into esuke kanjalo kusuke umuntu wakini ispirit. Okay, shuthi ubaba kahle usebenza ngayiphi indlela khona okwenza abasebenza ngamakhambi omunye asebenze ngeswasho omunye asebenze ngokuthandaza wena baba usebenza kanjani? Mina ngaqala ngisebenza ngamanzi ngikhulekela amanzi ngangisahlola ngo-20 rand. Ngasebenza mangicabanga kwaku-98 ngisebenza ngamanzi ngihlolela abantu befika ekhaya. Kwahamba kwafika umkhulu ngephupho engitshengisa imithi nangempela umuntu afike ekuseni efuna lo muthi until namanje ngisawuphupha umuthi ngivuke ngitshela unkosikazi akubhalele phansi ngithi kuthiwa kubhala ukuthi nokuthi khona umuntu onecalile kanje bhala ukuthi nokuthi khona umuntu onenkinga kanje khona umuntu olandelwa abantu kanje kangangokuba ngisho-ke umuntu mangimelapha mina ngishe laphi la ekhona omunye nje ngisanomfonela ngathi khona abantu abakulandelayo lapho suka la ukhona hawu wangeza-ke yasho inzimbi ngena yabo. So into ey'kanjalo mina engizenza ngiyinyanga ngiyathandaza ngiyinyanga ngigusa ngisho emanzini. Khona ezinye izinto ukuthola ukuthi mhlawumbe abanye bake basebenzi bathi basebenza ngedlozi kuphela kuyenzeka ukuthi usebenze ngedlozi singekho isithuba. Akuvamisile kangangokuba mina umuntu ngisho ngimthwasisa ngiyamenzela ukuhamba lesithuba ngoba leyo nto izohamba imhluphe kulothiwa njalo kukhaleleka isithuba ngoba emntwini uhamba nabantu ababili emzimbeni uhamba nethonga lasekhaya komalume nethonga lasekhaya kobaba ngisho akuthiwa ekhaya kobaba bakwenzelanga lutho kodwa likhona ngoba phela uqhumanga nje. So manje ngiyakwazi ukuthi okay le mimoya emibili ngiyazi ukuthi khona isithunywa abantu besifazane ogogo idlozi abantu besilisa ngiyakwazi ukuthi ngibhalansise le mimoya bese siyihlanganise kuba kanjani. Uthola ukuthi mhlawumbe bathi ungethwe idala ey'ngcolile. Yeah. Uthola ukuthi
mhlambe izinto asenzile ekhaya omunye uyazi ukusimama aphinde aye phansi so wena bakuyiklina kanjani idalo uyayiklina noma kwenzakala mhlambe esichazela ngiyafika ekhaya ngifike ngibone ukuthi la kanje abayindawo abanye vele basuke sebeqala ngoconsult bese ngifike ngihlambulule idalo yilungise kahle sibuyele kahle simeni sakhona ngoba phela akudingakala ukuthi ngisho umuntu uthola ukuthi usejaha ukuthi asebenzise umuthi noma asebenzise iswasho kodwa umsebenzile aqale ukuthi ngiyabageza abantu abanjalo ngikwazi ukuthi sibuyisele kahle umsamo isebenze kahle ngendlela ubageza mhlawumbe kuyenzeka sibe semanzini empophomeni kuyenzeka kuthiwa siyolwandle kuyenzeka kuthiwa ngibenzele khona ekhaya kuba nezinto ezisuke ivelile engingabenzela ngazo engeke ngikwazi ukuthi ngisichaze lana yeah so khona abanye abahlushwe uthosi nje banenkinga nje egcile bona-ke lapha kanjani konke lapho ukuthi amabhizinisi abo abe successful ukuthola ukuthi ibhizinisi ezobusa unyaka next year seliyavala ukuthi basiza kanjani njengoba ngeke ngachaza ekuqaleni ukuthi ekhaya kukhona into ethiwa ugodongwana nokugidinga leyo nto ngiyobuya ngiyichaze nje kahle uma uphinde ungihlelela ukuthi ibe khona njengoba ungivizile leyo nto leyo ekuthiwa ugodongwana sifike sihlambulule ekhaya sibageze sibuyise kahle ukudlozi bese sibethele ekhaya ngeke kuze kungene umoya ngeke kuze kungene ilwane noma isibongo noma ngabe yini bazokwazi ukuthi bahlale kahle nongasebenzi akwazi ukuthi athole umsebenzi ebhizinisini lakhe bese kuba khona into ekungenzeka yona ezokwazi ukuthi iphakamise ibhizinisi lakhe alibone liphakama hayi ngoba kusuke kuyilwane noma kusuke kuyinkovu mhlawumbe ethize yinto naye afika ixhumanise nedlozi bese iyakwazi ukuthi iphakame mhlawumbe leyo nto leyo isetshenziswa once off noma kuyinto yemihlanganiso cha into asuke enayo nje abanye bathi igona bangaphesheya bathi igona abanye bathi isigubhu uyabona kuhlukahlukana ukuthi ngisakhe kanjani uyabona ngoba kuyenzeka umuntu uthola ukuthi ngibona ukuthi inkinga yalo isinkulu kakhulu kube ngendlela engenza ngayo ukuthi ngixhumanise namadlozi wakubo isihlanganise namadlozi wakubo omunye uthola ukuthi kade ehambe efaka izinto ehambe ecatshe ekwazini ngibulala yonke loo nto ngiqale phansi akwazi ukuthi akusebenze nje inhlanhla yakhe ehlangene nedlozi pure hayi izinto ezizobenza imihlobo ezincane kahle ngizoma kahle siyini isiguli sithi kokwazi ukuthi izidumela abanye bazisho kambi abanye zabasebenzela abanye bathi mosebenzisa igubhu khambi umhlaba ophila incindi futhi emhlabeni so siyini kahle kahle isigubhu sihlukana la ekuthenini siyahlatshelwa yini noma sihlatshelwa noma ufaka imithi kuphela yini wangafaka amathambo ukhona umuntu othola ukuthi wakhe isigubhu unezinto ayifakile ezizokwenza ukuthi kuphambane nedlozi lakho so mina angiyenzi into kanjalo ezokwenza ukuthi kuphambane nedlozi lakho imithi nje emihle kodwa ukuthi umkhulu wami wangifundisa ukuthi ibe ubuchule ukuthi isheshe uyabe ukwazi ukuthi isondeze inhlanhla yakhe eduze ihambisane nedlozi eduze ngeve ngoba uthwebula abantu bakini ngeve ngoba ugcinesela abanye abantu kodwa izosebenzela wena ngoba yakhelo wena so bona zikhona igubhu ezilimazayo zikhona igubhu ezikhubazayo zikhona igubhu ekwazi ukucindezela umuntu ogcine abone siphakama inyanga ezo-3 siphakame siye phezulu emva inyanga ezo-3 kufa umuntu ekhaya asibone siphakama futhi inyanga ezo-3 abone abantu balayikha begcindezela kodwa lokho ephakama yena akufuneki kube njalo uma befa abasekhaya ngeke ngithi uzoyidla nobani imali uma usunemali uzoyidla nobani kushuthi ngiyacabanga ukuthi usukhambele umuzi ngisathi ngiyabuza ukuphi nobuhle futhi sokuchaza ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ukuba utholakala lapha ngitholakala eMpumalanga eHammersdale uMkhize Road inamba yendlu E886 Mkhize Road
Inamba yami yocingo ithi 073 535 4397. Ngiyabonga. Niyayibonela nani inamba ku screen uma uthi nazo zonke lezi inkinga kade sikhava namhlanje uyamfonela noma ufike kwakhe eqathatha. Iyena ke lo DR umjilo wensizwa sibambe next time mase sonke.